Emakhosini ngiyanibingelela ngithi bayede kuyingonyama amen kogogo nomkhulu ngiyathoba kunina. Le ivideo eqhubeka from uTikTok ngiyanamukela ngiyanibingelela bonke abaqhamuka kuTikTok abaqalayo nokubona amavideo la ku-YouTube. Le izokhuluma about amaphupho abantu ofikelwa ukuthi mangabe kukhona iphupho or ithongo or incwadi kuya ngokuthi uyibiza ngani ekufikele then bese ufisa ukuzobuza kuma social media or u-inbox or but ufisa ukubuza incazelo komunye umuntu ongaphandle. Okokuqala nokubaluleke kakhulu okufanele uku-understande ukuthi abantu abaneminingi yangempela yalelo phupho olowo mlayezo oloyo incwadi yilaba abakusendelile lelo thongo abakubhalele leyo ncwadi abakulethele lo mlayezo okuamathongo akho abangasekho okanye ithunywa zakho ibona banomlayezo. So into ebalekile ukuthi ubuyele kubona mangabe uvuka uphahle usho abantu abadala ngiyitholile incwadi noma ngiyuzwile umlayezo wenu kepha kumina awufika awucacanga anginizwa ngoba ngisawumntwana ophila kwelenyama ulalele ngeindlebe zenyama anginizwa. Ngicela niyiqhube le ndaba izicace kumina ngiyizwe. Ulinde, be patient, ungafisi ukuthi uvuke ngakusasa uthola impendulo. Usungathola enye imlayezo keep your journal ulokubhala lizoze liphelele kuzoze kube incwadi ephelele kuzoze kube ipuzzle ephelele. Uma uchuza ukubuza abanye abantu fanele kube neunderstanding. Number 1, understanding ukuthi ubani wena. Uma uphuphile uphupha iopposite, uphupha into yenzeke injengoba or usuke ufane kuzazi you need to have i-understanding yakho before uyobuza omunye umuntu. Why ngichaza lokho? Ukusembethiswe amandla angafani nezipho ezingafani sabantu. Kukhona umuntu onalento okuthiwa ama-premonition angels. Kunalomuntu okuthiwa uney'ngilosi zakhe ezimhambela phambili ezimlandela iy'ndaba bese ziyidonsa zimlethela njengemlayezo emathongweni. So leyo nto leyo kuchaza ukuthi lento iphuphile iyona odinga ukuthi uyochazelwa. Kubalekile ukuthi uku-understande lokho. Number 2, fanele ku-understand isikhathi ophuphe ngaso. Uma ngithi isikhathi I mean season njengoba njengamanje sikwisizini e-retrograde, Mercury retrograde, meaning amaphupho sazokuphupha iphupho wakwaliphupha kudala. Iphupho wakwaliphupha mhlambe 10 months ago, 2 years ago. So lelo phupho iphupho elibuyayo yonke into izoloku ibuya makhosi. So kukwena uzothi uma uyiphupha lento ubona man ngake ngayilungisa lento. Ngake ngayiphupha into enje ngahamba ngayozwa kwathiwa kukhalela into enje ngayilungisa. It means it's because nawe kwelikamoya nxa ulele emathongweni uyahlehla ngoba kukhumbula ukuthi we are one with nature, we are one with planet, we are one with stars, we are one nezinyoni nezihlahla nomhlabathi namanzi nomoya ngoba sonke siphuma kumdali omunye. So nawe ebusuku okushuthi uyahlehla lokho kumele ukukhumbule. 2, subconscious mind. Uma unama-fears or unamacala ongakaze uzudlule kuwona uzoloku ukhunjuzwa njalo mawulele mawulele. Ngizokwenza umzekelo. Mangabe mhlambe uzoya emshadweni, ngenza umzekelo. Mhlambe uzoya emshadweni sewake wadivorce. You have that fear, you have that lack of trust. So amaphupho akho azohlala akuvezele ukuthi lo muntu ozoshada naye uzokugila, therefore uzoba ne-doubt yokuthi fanele kuqhubeke ushade or not. Into kusuke fanele uyenze is to deal with the trauma yokusaba umshado, not that khona okuthakathayo, not that lo muntu ozoshada naye uzokugila. Ngize phusheni elibalekile nelihleze liphushwa abantu abaningi. Makhosi ngiphuphe ngisesikoleni, ise-primary, ise-high school, ise-tertiary. Lelo phupho it does not have one general meaning. Maningi ama-meanings alelo phupho. Ngiphuphe ngibhala i-test or ngiphuphe ngizobhala i-test ngangayibhala or kade ngibhala i-test ngangayiqeda i-test or ngibhala i-test ngayifeyila or ngibhala i-test esengake ngayibhala. Lawo maphupho lawo ane-meaning engafani. Ngizokunika i-general meaning njengamanje. Uma uphupha nje usesikoleni ithongo
lakho lifuna uyofunda something. Uma uphupho useprimary lifuna uyofunda ngento ekuthintayo noma eyakuthinta okanye into eyakwenzekela noma into eyakwehlela usamncane. E-high school uyi-teenager, e-university usumdala. Bazokunika i-indication, bakunika i-time frame ukuthi i-research yakho or into abafuna uyoyifunda eyangesikhathi esingakanani. Uma ubhala i-test e-primary, e-high school, e-university, that's also a time frame, but it's a challenge or a trauma or into eyakwehlekela wangadila nayo usase-primary. Ngizokwenza umzekelo, most of abantu besifazane ney'ngane zabafana aseyaphuma amaqiniso, uthola ukuthi wanukubezwa ngokocansi usase-primary wangadila naleyo trauma. So you will keep on going back to primary school, ustrugglisha okanye khonto eyenzekayo okanye ubhala i-test uyifeyila or ufika late sekuzobhala i-test, something like that, because you are reminded ukuthi when you have that trauma eyakwenzekela ngalesa sikhathi ilungise and so on. Eyakwenzekela e-high school mostly ama-abortions esawenze e-high school, mostly wena bhuti owathi intombazana ya-abort e-high school, those type of mistakes esiwenzayo nama-trauma that we go through, ama-rape sisema-university, ama-rape oyenzayo wena ezumfana. Nawe nabafana phela bayareshwa, nawe ntombazane i-rape wayenza kumuntu wesilisa, amadliso, upoison, kuningi esakwenza sikhula. So uzoloku ukhunjuziwe kuthiwa hamba olungisa lelo phutha, until walilungisa lelo phutha waliqeda. The only time libuya lelo phupho lizobuya nge-retrograde okanye lizobuya lizama ukuzokuthathela ushansi, sewuzothathwa igebengu ilaba esithi ama-underworld. Lapho-ke you need to control and speak to yourself ephusheni ukuthi cha thisha, cha invigilator, cha examiner, angeke nje ngize ngiyibhale le test ngayibhala ngayiphasa. You will never have that dream again. If you have i-cleanse futhi uyihlambulule udile naleyo trauma, you will never have a similar dream again. I hope ukuchazekile indaba yamaphupho, and always remember ukuthi iphupho is an intimate conversation between wena and your guide. Ingxoxo ebalulekile nezimfihlo phakathi kwakho nalabo abakulethela imilayezo, okungenzeka kube bazokuxwayisa ngento esazokwenzeka, bakuxwayisa ngento eyenzekayo, bakuxwayisa nokuthi into yenzeka kanjani, yenziwa yini. So bafike bazokuxoxela ngokwethemba. Musaka ukuhamba uneka indaba zakho nezingilosi zakho noma namathonga akho noma namadlozi akho kunombani na ku social media. Respect that, because sekulandelayo uzobe usuthi angiphuphi, amaphupho amavalekile, amaphupho amablockekile, ingoba bayakubona ukuthi abasakuthembi, banele bakutshela into uhamba uyifafaza bese uyaqala uphushelwa abantu. Ngelinye ilanga sokhuluma ngokuthi umuntu umethi hayi ngikuphuphile kusuke kufanele ukuthi wenze njani. Ngumuntu ongakwazi ukukhuluma isikhathi eside, ngiyacabanga ukuthi manje sizoyithola impendulo before uhambe uyofuna ukuchazelwa iphupho. Camagu makwande kukhanye.